everyone, welcome back to Sunday Night Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories, and I'm here sikhuluma ngenimba. Niyazi guys ukuthi ke mangabe kuyi weekend sesin updates ukuthi yini ongasuyilindele ke emidlalweni ke enithanda kakhulu lawo ke amazwibela ukuthi yini ongasuyilindele kwinimba kuleli viki ke elizoqala. Ngizokhumbula guys ukuthi ke last week uanti ke unomfundiso uye waphelezela ke uAzande wamusa ke e-airport noma ke uAsanda wamusa ke e-airport wase ke eyabuya wathi let me go to my brother's house. Lafike guys wathola ke ukuphoxeka ke efica ke ubaba ke uNcukana kanye ke nendodana yakhe ke uLazarus bekhuluma besho ukuthi ke iyona ekufanele ithathe intambo not uAzande as kade ke kuvunyelene ke guys. Le ndaba ke ifike nomakoti ke uzole ukuthi cha akwazi ukuthi ngaba ke uAzande ekubeni ikhona ke inkosana ke la ekhaya. So guys kushubile kakhulu kuleli viki akayithathanga ke kahle neze ke uAnti Nomfundiso ke leyo nto. And ke guys nosisi ke kaLazarus nawe uyabuza ukuthi so guys you prefer ukuthi kuhlukana umndeni ngenxa ukuthi you want to take over ekubeni nayo nale business, like yini ebale kakhulu between a business nale family yethu. On the other side guys uNomfundiso naye ke uyabasongela uthi mina ngazi imfihlo zala ekhaya enkulu kakhulu, so nje ningangiqali ngoba ngizozikhipha and this family will be destroyed if ngampela ke ngiyikhipha ke lezo ndaba. On the other side guys indaba ekaThumeka noHlathi guys ayilungi le relationship, lo mshado uyabhidlika kunokuthi ke wakheke. Last week ngizokhumbula guys ukuthi ke uThumeka uye watshela uHlathi ukuthi noma ngesikhathi sakhula yena wayefila as if she comes second ekhaya ngenxa ukuthi wayehlala kubuka Zoleka, so Zoleka way priority to her parents, bemthengela unodoli yena bemnika yabo nje, she was like receiving ama handover from ke uZoleka. So uHlathi guys feels ukuthi uThumeka usaqhubeka nayo leyo ngqondo yakhe leyo ukuthi ukhompyutha ke noZoleka. So uyamtshela ukuthi hayi mina ngibona sengazi ukuthi wena inkinga yakho ukuthi ke uyikhomparisha ke noZoleka, mhlawumbe futhi ke awukaze wangithanda even before. So guys I'm asking myself ukuthi vele uThumeka wangomthanda uHlathi kodwa njengoba emthanda yazi. Yeah guys, but she always compare herself with uZoleka, and noHlathi naye I blame him because washada uZoleka mebuya phesheya wakhohlwa ke uThumeka. So I think uThumeka is right, it's just that it's not gonna be easy for her ukuthi ke ahlukane noHlathi nanokuthi ke ingane yabo ke iyabadinga ke bobabili lena ke ekhona ke iphilayo. That brings us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion. Bye.